Siyabingelela ubingelelo baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile. Namhlanje sithatha ithuba esithi ake sinikezele abelaphi bendabuko bezosazisa ukuthi yini abayenzayo ezikodlweni zabo and imaphi futhi imikhiqizo abanayo kusebenzeni kwabo. Baba awubingelela. Angibingelele dokotela uKhehla nyawo wakhulumayo. Yebo Khehla usinike inamba otholala kuyona. Inamba engitholakala kuyo 0604538480 esibili 07356404000 uKhehla lenyoka. Kunento esafuneka esikhulume ngazo abantu abayisabayo njengezithwalo. Masikhuluma ngesithwalo so sikhuluma ngani oyinika umuntu onjani? Unika yini umntwana ohlala ekhaya nabazali bakhe uyinika bani ukuthi nje wakha into ezithwalo ukuthi lento. Ake ngiqalela dokotela. Isithwalo mina ngisinikeza ingane ngaphansi kwa 20 years to 25 years ngikubeka kanjalo nje. Ngoba isithwalo abanye abantu siyabavuma agcine nemali umfana makumfana agcine sehambe bebeka utshwala display utshwala edelele khuluma yonke lento so into enjalo ngikwazi ukuzenza nginika umuntu mina osedecide ukuthi no ufuna ukukhulisa ifamily yakhe noma ufuna ukukhulisa ibusiness yakhe noma ufuna ukushintsha impilo yakhe nje abe lento akayifuna empilweni ngoba masizalwa wonke umuntu unephupho lakhe lokuthi ufuna ukuphila kahle ukuthi ke ngokwezimo ugcina ungafikelelanga lapha siyakwenza ukuthi sigcine siyifoster lento ukuthi phila lempilo oyiphilayo ngokuthi sikunikeze isithwalo kodwa isithwalo sakhona dokotela isithwalo esingakaze sabulala umuntu isithwalo esibulalayo ke dokotela nginaso angisibeke inyoka inyoka njalo ngonyaka mangikunikeza isithwalo senyoka wazi ukuthi asixoxisane nje njalo ngonyaka kuzoba nethuna elisha kini njalo ngonyaka kuzoba nethuna elisha kini kodwa phela ukhona ucebo lophela engithi uyabangcwaba abantu ayikho inkinga ayithembele ucebo le dokotela ukhona kodwa uzobancaba kodwa mina dokotela ngiye ngithi kubi ukubona omunye umuntu eprogress empilweni kunabanye abantu abagqunyathwe enhlabathi ngesimanga sakho sokuthi ufuna imali cha phela bamila lapha njengezambane usiyabadla no dokotela yebo kona kuyenzeka lokho kodwa asikugweme njenganabantu abanemizwa yabona imizwa ibingxa obagcosana basebenza no dokotela ngcono umuntu akagulele ngcono umuntu akufika isikhathi sakhe sokuthi ayifela hayi ukuthi uhleli nje wena unemali ngene imali uyazi ukuthi hayi uKhehla lenyoka uyahamba kusasa akulungile lo dokotela uma uhamba ushiyana ushiya Shiwa ngikulida nje ujabula mawuganiwe dokotela ushiya umuntu ngemuva nengane shimo okay ima ngifuna ukuchazela la sikhuluma ngesithwalo yebo okay sikhuluma ngama-ring unama ring dokotela ama-ring enginawo ayisithwalo nawo akayisona isithwalo kodwa kuyinto nje le ntshontsha imali mangikhuluma nge-ring dokotela elami ring iqala ku 1.5 ibe khona ya 3000 ibese yoba khona ke ya 7000 ya 7000 uwenza nje nayo uyongifonela ungithethe sebenza ngikutshela ukuthi sebenza ngeke ngize ngisho on air okay yebo kodwa lawa yi2 antshontsha imali sicindezele lento esithwalo masikhuluma ngento esithwalo sikhuluma ngento emali ukhuluma nabantu ukuthi unaye imali kodwa yokuphila ukhuluma ngani lapha ngikhuluma isithwalo naso ngikhuluma ngento dokotela ezokunikeza imali nje esheshayo ayisona isithwalo ayisona isithwalo dokotela imali nje esheshayo ezokunikeza imali mawungiphathela nje imali e1.5 ngikwenzela lonto bese siyahlukana ngiye ngikusho ke lokho dokotela mina ngumuntu ongakwazi ukufihla mina ngifuna ukuba umngane nomuntu ngifuna masenza lokho sihlukane ngoba ngifuna uzongifunda umqondo hamba nje mawufuna ukufunda umqondo hamba kubangani bakho mawunabo ungangenza umngane wakho okay ake sibuke lana ukhulumela ngamaringi osiza ngabantu kukhona into ongayisho kubantu ngifuna into uyihlukanisa njengoba sisikhuluma ngezithwalo izithwalo versus lethe imali mase sibuka kuyi magic wallet uthini lapha kubantu dokotela i-magic wallet isikhwama leso esenza ukuthi uvuke njalo ekseni uphethe imali wena into nje ngakubeka ngithi izinto eziyisalamu sezikwazi ukuntshontsha imali ezikwazi ukuphilisa zikufaka egemini hayi ukuthi uzonotha kodwa uzongena egemini singakwazi ukuhlonipha sabantu masonalo sosikhwama leso angisho ke price yaso dokotela isikhwama leso ngifuna 15000 okay ngaso kunabantu abahamba eCasino uke wakhuluma ukuthi une spray sase casino khona into sangayisho ngespray dokotela wabuza lapho ngithanda khona uma ngikhuluma ngespray ngikhuluma ngokuthi ngifuna abantu beyeke uhambe bethatha igroup beyifaka nje ngoba bethi bafuna ukuwina eCasino beyeke uhambe belande bafuthe esidawani benza yonke into ngibenzela into elula engakwazi ukusetshenziswa nayo ingane lento mase ikhona ekhaya yeyakho iyakwazi ukuthi kuthathe kubeke ebalazweni
uyakwazi mawungenile la kudlalwa khona eCasino uphuma uphethe noma kanjani uphuma uphethe ayinabo ke lento sinenkinga ke dokotela abantu angikubeka nje kube selula mina ispray sami ngisibiza 1.3 akekho umuntu engicabanga ukuthi mina ngathiwa ngabulela umuntu ngo 1.3 kosho ukuthi ukheshela enyoka umqonda kasenawo no yeah kodwa njengomzali abantu abahanjelwa amakhosikazi noma izithandwa zabo ikhona into mhlawumbe ocabanga ukuthi ungabasiza ngayo entweni zakho nazo dokotela kunabantu abathatha amantombazane bawafundise umuntu eyifundisa intombazane mase right bese ibona izohamba iyohlangana nabanye abantu ebeyifuna abanye ukudlama beyifunda nabo wena umuntu obukade uhlupheka udika ama blocks lapha okho ama blocks ngoba udulungisela yona ugcine sosele phansi seyikubuza ukuthi uyini wena lo muntu njalo dokotela ngiyamkhipha ngimveza ku TV mina ngimthatha abuye lapha ekhona azohlala phansi ngenkani ngizwa kahle dokotela yes kunomuntu ohanjelwe unkosikazi siyakunderstand lokho but nazi izinto zakhe suke zingezinhle ikhona into onayo uyilungisela umuntu nje into zakhe lokho sekuza kuhamba unkosikazi nje veze lento iqhamuka lapha emuva yena usebona lokho ukulungisa ke into zakhe vese uzobuya unkosikazi umlungisela kanjani uma ukuthi izikwazi into zakhe vese azilungile ikhona into onayo kusiza umuntu yazi dokotela kukhona into engizoyibeka lo mbuzo wakho muhle kakhulu kukhona isimo esingasinaki thina abantu abamnyama noba kufanele sisinake uyazi umsamo uyakwenza ukuthi mawufuna ukuthi unakekele ususe lento oyithandayo okay nje uxabanise nabantu laba abaseduzane kwakho uyenze ngisho sikuyeke ukuthi ngesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uma umuntu onabantu abadala mabengena kwena beza ngendlela eziningi ngesinye isikhathi ukuhlukanisa nento okuthandayo ufuna ukuthi nawe hamba usuku umyobheka ubone ukuthi inkinga yakho kodwa kangibuyele embuzweni yakho dokotela zikhona izinto engizenzayo uma ngase ngibonile ukuthi unkosikazi ubehanjiswe yini okay ngoba unkosikazi akwenzeki ukuthi mhlambe ahanjiswe ukuthi unepitshana kwenziwa nje ukuthi ahanjisana ukuthi igazi lakho wena umuntu alikho clean uthola ukuthi anisakwazi ukushayisana kahle nawe agcine bo ukuthi umuntu esifazane ngohlala ngize ngithini nalento eyilento eyiyona uyezile ngisho a decide ukuquita silungisa into enjalo ke dokotela ngibuka lento ngoba izi affect abantu abanamabhizinisi ikhona into usumlungisele leyo nto kanti bevese nebusiness uyakhela ukuthi le nginika abantu abanamabhizinisi yebo okay ungathini lapho uma ngikhuluma ngomuntu onebusiness dokotela ngikhuluma ngomuntu okhanda ibusiness engenaso isisekelo salo ebese ngikhuluma ngomuntu obelihamba kahle ibusiness ngoba kuyenzeka ukuthi lihambe kahle ibusiness ebese abanye abantu babe nomona ngebusiness lakho angakuloyi angakuthakathi abese avula ibusiness elifana nelakho kodwa bese hamba ayofuna izinto ezinamandla kwabanye abantu ezizomenza ukuthi ibusiness lakho liperform ukudlula le business lakho leyo nto dokotela ithi mayiqala isebenza iqala ipresse wena umuntu ongenalutho ukuze akwazi ukuthi loya onento eqashile ikwazi ukuperform ngilungisa into enjalo ke mina dokotela ukuthi ngikuvikele bese ngikunikeza ukuthi ibusiness lakho alibe yilento obokade ukuvela uthanda lelona no kuyezwakala kahle kuyezwakala ngibuka yonke lento ngoba siyiqale lapha sibheke ezithwaleni South Africa kodwa ke umuntu nakhona lokho umlungisela njengoba benze ibusiness uyamthwalisa awumthwalisa uthini la dokotela ukulungisa ibusiness akubona ukuthwala kodwa futhi unelungelo ukuthi uthwalele ibusiness lapha singalibekeli mawuthanda into zakho nje zime ngononini ufuna vele uthamba ibusiness ulithwalele uma ngabe ufisa ukuthwala kodwa ke naseyithwaleni izithwalo phela ayifani ungabozwa ukuthi uyathwala wesicathuzo hayi ngizoba nenyoka ngizobulala umuntu cha akwenzeki njalo sinazi indlela ezinye esikunikeza ukuthi la kuyathwala ngoba ukuthwala dokotela ukuhlala nesigubhu nje endlini yakho usithwalo lo yeah khehla sinike number bazokuthola kuyona abantu angiphinde baba dokotela ngesimanga sokuthi namhlanje ukukhehlela enyoka angiyena uhlalo namhlanje ngitholakala ku 073 564 0400 ASBile 060 4538 480 ukhehla lesilwane baba dokotela baba sizibojabulile siyabonga ngiyabonga khehla